Malibonke igama lenkosi, samkelisiwe indodakazi kaSiyoni, ngiyabingelela. Ngisekulu hlelo part 4-ke manje engikuwona. Sekukaningi uJehova engisindisa ezingozini. Ngizothula nje ubufakazi engibuphathiswe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngizosho ukuthi ungikhona, ungithumile. Ngikhumbule nje uMose ethi abazi ukungikholwa. Wathi uNkulunkulu hamba batshela ukuthi ungithumile, ungikhona. Wamenzela ibonakaliso embi, wathi faka isandla sakho ekhwapheni, nangempela wasifaka saphuma sinochoko. Wathi phinde usifake, wasifaka saphinda saphuma singasenalo uchoko. Wathi phonsa induku yakho phansi, yaphenduka inyoka. Wathi thathe, yayiyeka ukuba inyoka. So nami uNkulunkulu uzenzile-ke izimangaliso engikhombisa ukuthi nginawe, naye eveze ibonakaliso njengoba esho uJesu Kristu ukuthi ena into benyuka akashisi kodwa ushiya nomduduzo womoya ongcwele. Miningi imibono uNkulunkulu angilethele yona engikhombisa ukuthi konke kusohlelweni lwakhe. Each and every time engikhombisa kukaningi. Ngikhumbula nje ngibona umbono ngingakaphumi nasemsebenzini sengizophuma. Ngiyawubona lo mbono, ngibona ngisebhaki ekhaya kuyaqotshwa. Kwenziwa preparations omngcwabo, naye ngiboniswa nendunduma yenhlabathi. Ngithi mangiphuma ngaphandle nangosisi ukhipha imali esikhwameni unika abafana. Manje ngiyaqhawa vele bawele bazongena ngamafastela. Angi-understand kodwa sekunakho ukuthi ngike ngabona imbono usathane ezongihlasela nakuvele futhi sengiphuma ngibalekile esikoleni. Kwaku first day ngiphumile esikoleni. Kanti ngiyazikhohlisa ngomgqibelo kuzokwenzeka lokho. Ngosuku nje ngiphuma. Nakuhamba nomunye usisi wasenkonzweni khona into siyoyenza edrobheni. Ngisathi ngiyaphuma ngihamba nomntana wami akangiphekezele. Kanti umama uzovela aphathwe isisu. Asho ukufa manje ukuthi hayi ungangishiyi ngihamba nawe. Nangempela-ke ngiphume naye-ke umama-ke ekuseni-ke sizohlosa ukuthi sizohamba futhi sihambise yena nakwadokotela. Masithi nje ekuseni ngasepaki. Vele kuze umuntu azongena phakathi nomgwaqo amise imoto. Ngithi mina ngibheke phansi ngidlala ifoni ngihle ngemuva ngoba vele ngangingadrive uma uhleli phambili. Ngithi ngiyaphendula, hayibo imoto sekugcwele abantu abafana around emotweni. Hayibo baleka umfana lo bhuti ophambili ukhomba mina uthi nangiya. Ngithi ngiyabaleka ngiyabona ukuthi uyangikhomba useme ngaphambili phela emotweni uyangigcina ngigobile. Hayi ngenhlanhla kanti kuzoqhamuka amaphoyisa ngaphambili even nje encane. Ngisho ukuthi bathi phazamisa yona-ke sahlukana kanjalo-ke. Ubona uNkulunkulu ukuthi uhamba phambili. Yazi ngikhumbule nje nangelinye ilanga ngihamba ngingedwa ngiye edrobheni ngangingazi ukuthi khona into ekhona. Ngibona imoto yamaphoyisa ihamba ngaphambi kwami. Akho lutho emgaqweni, akho muntu, kwakuwo 10-11. Ngiyabona amaphoyisa futhi ajike erobhothini. Le robhothi ngamaJovas. Uyabuya akhomba ngathi aqhweba mina. Ngithi mina ngezeni ngizomapha ngoba ayikho indawo lana. Kanti sekuphuma umuntu mina angimboni, wona ambuke ezibukweni ngemuva ukuthi hayibo kunomuntu la. Ngezwe ukuqhuma isibhamu ngabona umuntu esebambelele izandla ekhanda wajomba wabaleka wangena emajalidini waqhasha. Hawu, kwenzekalani? Kusho ukuthi khona umuntu obesethi uphuma uzongishaya mina. Ngasinda kanjalo. Nawo amaphoyisa ukuthi akwazi ukubona ezibukweni ngoba ayihamba ngaphambi kwami. Nangawabona sejike erobhothini. Eyade ehambela nje kahle engafune umuntu futhi. Kodwa uNkulunkulu wangiphephisa ngaleyo ndlela. Kuyaqhubeka-ke nokuchungechunge uNkulunkulu engikhombisa nje ukuthi hayibo. Ngibona-ke sengihlezi ekhaya-ke manje iviki lokuqala. Ngibona usisi wami uyawa e-sitting room. Uma ewa e-sitting room ngithi mina ngeke imina ozobewa la. Kodwa anginakho ukwazi ukuthi kuzobe kwenzakaleni ngoba sengisekhaya ngijethi ngisafe. Even though phela ungekho safe baningi abantu bebulawa emakhaya kubo. Ngalelo langa kubone kufika imoto ebomvu. Le moto ebomvu abubhuti nje bangafikile mhlawumbe ku 40 years. Bathi bazokhanda amathanki. Ngizokusho lokho ngoba ngifuna ukuthi umuntu abone ukuthi uNkulunkulu naye umsize kangakanani. Awekho amathanki avuzayo la ekhaya athi akuthiwa khona la ekhaya. Ngisekwaqule emaweleni. Bakhuluma nomama mina ngiyaneka ngemuva. Mama ngokuhlubuka-ke manje ngoba bayabelesela. Agcine ngimemeza ukuthi wathi mengimemeza base bekhumbula ukuthi ungayibulalisa ingane yami. Kanti ngenhlanhla ngizoqhamuka kwelinye iside. Angiqhamuki endlini ngaphansi, ngiqhamuka ngaphandle futhi ngicela kwaba nokudideka lapho.
Nami ngize ngifike kodwa uyangibuka lo bhuti. Aphinde agobise ikhanda kungathi khona into afuna ukuyithatha, aphinde angibuke. Bese agcina mama esebuza lo, hayi wena uzalo sibani bani? Ngoba siyamfanisa mase siyambona ufana naye. Hawe he ngani ukafika uma wakho la ekhaya kanje kanje kanje. Ayavela abona lo bhuti ukuthi ayesekubhedile. Abeka isandla ehlombe lika Nomunye. Ukuthi indlela wayesempholisa ngayo nalona athi uthi lokho egobe ngibuke. Uyangibukisisa. Ayavela asuke nalo ajokole manje ayeke. Baphumele ngaphandle bake bama isikhathi. Bengakafuni ukuhamba kodwa ngomsankulunkulu kunendlela zakhe uyakwazi ukuthobisa umuntu kodwa futhi usuke engasizi mina kuphela naye usuke emsiza ngoba ngiyazi ukuthi uma uswenzile umonakalo nawe awunakho ukuthula ngaphakathi usuke usuhamba njengomuntu ofile nje kahle kahle futhi bethi ziyakujikela into zakho makade uzenzile sisizakale sonke la ngoba kwakuzophuma amanyala vele nathi sasosala mhlawumbe babengeke sashiya ngisho nomama ngoba phela wayesembonile lo Nomunye kwasefanele bashaye sobabili vele kodwa ngomsankulunkulu wasibeka isandla sakhe uNkulunkulu uhlale khona njalo ungumlondolozi uyena ophethe impilo zethu uthi ngazo ngisenjalo ke nami ngistressed ngishawa umoya ake ngigunde igceke phela ngikhathele iweekend elandelayo ngiphume ke ngigunde igceke ngoba ngiyathanda ukuzisebenzela vele ngithatha umshini wokugunda ke ngihambe ngiyogunda ngithi mangigunda kanti kuzofika abanye obhuti kunendawo engathi ibhaki nje ekhaya mawukhona kugundiwe bayathanda ukuhlala khona nje bayipholele kanti mina ngibona ukuthi ngigunda khona osela kunepayipi elaginqayo lelo lasemgaqweni basakwazi ukulithatha liyasinda kanti khona oseqashe kulo ngenkathi befika bezohlala laba wavele waphuma lo mfana la wesiguqa nje waphuma wabaleka wawushona ezantsi kanti kusebenza khona umuntu ongicuthelela umsa kaNkulunkulu ukufika kwalaba abantu kwaphephisa impilo yami yabona uNkulunkulu ukuthi uhamba phambili kanjani asilutho ngaphandle kwaNkulunkulu samdinga bafethu siyamdinga ngoba thina asikwazi ukuzakusivelela usathane uhlale khona namapulani uNkulunkulu ubona izinto zingakafiki futhi unendlela yokuyivimba uyakwazi ukungena kumuntu amise qhubeke kuthi kusenjalo ngiyekile ukugunda ke manje ngaqoqa into zami ngangena endlini fika ucingo athi omunye umfana ngasekhaya esihloko sami yazi kunombiko engiwulethele lapho ngibone uMamthemba emboneni wakhe ephupha naye uthi ungabe usaya egcekeni wathi uyazi ungabe saya egcekeni bazomthola egcekeni nangempela angibangesakundi igceke ngashiya kanjalo ngoba uNkulunkulu ungihlengile kakhulu lokhu ubufakazi akusibona babungedwa abokuthi ngikwazi ukuthulela izwi ukuthi uNkulunkulu khona and asibuyele kuyena uJesu Kristu sezobuya emhlabeni isikhathi asisekho cela ukugcizelela lokho ungabusasala mhlobo wami unenhlanhla wena ngikuthumelela lama video as early as possible lungisa ngiqhubeke ke futhi ngiyabona futhi uNkulunkulu ngoba ukhona njalo ngiyezwa laphayana kungazuthi October 23 October ngibona umbiko ngiyofuna udadewethu ukuthi utholakale ehlathini eMlazi angaze ngiyeke lapho angilanga lelo hlathi mangiya khona ke umbono ngiyafica ikhanda lilaphaya umzimba lapha bese kufika umuntu ngoba akasekho njalo kusho ukuthi imina lo oyobe sefile bekumele ngibulawe kabuhlungu kanje ngenzeni kubani kodwa ngikhumbula ukuthi hey baningi abantu asebebulewe bengenamacala bengenze lutho ngoba kunabantu abaselfish ngendlela ongazoyicabangi kodwa ngiyanxusa ukuthi angedlule ngiyaxolisa ukuthi kusuke kuzwele mangicabangela omunye umuntu mhlawumbe kungcono mina uNkulunkulu ungivikelile mangicabangela abanye abantu uvele ngizwa inhliziyo yami ishona phansi ngendlela ababulawa ngesihluku ngayo umuntu engenacala kodwa kulungile uNkulunkulu uyazi kuthi ngalelo langa-ke ngibona sengibone lowo mbono bese vele kufika imoto emhlophe kufika abafana labafana bathi badayisa umuthi wokususa idindi kodwa ngoba bayalibona nje igcela lakhaya ligundiwe akupho idindi li-flat hayi umama athi cha lutho akwenze ngiqashile-ke vele mina bekuvele kuphuma umama most of the time ngiyabona nje uNkulunkulu ukwazi ukumhlenga waze washaya lesi sikhathi bathi abafana wemama uba azikho lezi zinja zakho ngabe sesilapho baphenduke-ke bajikisa imoto bafuna ukuzenzela futhi bathi cha sizozenzela sifuna ukuhamba nokusizothelela thina umuntu ngoba bafuna lento abayifunayo
but esimuntu ka-28 usuke empangeni, uthi emunye ngisuke e-Vryheid. And masibusisa ubake bafika abafana akaze badayise kweminye imizi. Awukwazi ukuthi ungafaka upetrol ka-R500 uzodayisa into ka-R28. There's no profit. Kuqala ukuthi hayi imishini mayithi yaphenduka le moto sihamba. Yo, iphelile zinhlamvu emzimbeni, iphelile zinhlamvu imbobo. Yo, hayi kodwa uNkulunkulu wasiphephisa futhi kanjalo. uNkulunkulu muhle. Akasoze asilahla futhi usho njalo. Kuthi kusenjalo-ke kade lidluleleko bese kuba khona isihlobo sami futhi athi omunye umama, hey, kuthiwa kunomama lapha otholakala eMlazi. Uthathwe zigebengu zimthatha lapha eStenga. Sahamba naye zashona ehlathini eMlazi kodwa zimbulalanga ngenhlahla zimbulala. Bese libuya umbona mthi hawu, ungabe kuphambana iy'nkomishi? Angazi. Kodwa uNkulunkulu bebonile, uyena owaziyo. Wayengeke ngikhombisa umbono nje bese kwehlakala isehlakalo esinje, kodwa-ke uyena owaziyo. uNkulunkulu ukuhamba phambili. Ngiqhubeke. Kuthi ngomhla ka-27 November, umama uyabona futhi, ubona phela ekhaya isimo salekha kunehlathi awu-3 arawundile. Ngezansi kunesiwa esikhulu esingahambi kalula bese kuba umfula umlalazi bese welela ngaphesheya yakhe. Ubona-ke beqhamuka ngaphesheya bethi bazowelela, bafuna ukwakha la phansi emfuleni. Kodwa manje uyasho ukuthi hayi ngoba khona amanzi bazofisha amanzi lapha nolaka. Uthathe losuke amanzi awabona eseza ngasegeyithini kuqhamuka umuntu khona naye uza ngolaka. Mayethi uthi uyabheka futhi akasekho lo muntu sekusele ibale libomvu phansi. Uthi bese ezwe izwi likaMalume lami, umalume wami ethi kanti baphi labo bantu? Uthi bese ethi hayi abasekho. Kodwa ulaka abelibabazi ukuthi hayi bebeza ngamawala. Kuthi ngalelo langa bekuqhamuka imoto ebomvu nje sisayihlalele noma lo bhoti afike ehle Situmo vula igate. Athi sathi uvula igate abuyele emotweni eSitumo abaleka. Hakwenze njani? Kwakuvalwe iy'kole-ke iy'ngane zokuthi ingane phuthumani-ke no-check-a le moto. Mina ngenzela ukuthi ngibe nami ngithole yami indlela ukuthi ngiba-check-e kahle. Bazithi uma ingane zithi ziyaphuthuma, hawu nangu futhi uvula igate uyabaleka futhi for the second time. Ayavela abaleka hlehle kakhulu. Ekhaya-ke i-driveway yakho nakulula ukungena kuyona cause kunendawo etshekile. Ngendlela ahlehla ngayo kwathi mayifika emgaqweni kwashunqa iy'ntulo esehambile zasala iy'ntulo emoyeni. Ababesemgaqweni badideka bathi bethi bona bejethi ufuna ukukhuluma nabo yini ngoba phela umuntu uyangena manje. Wabaleka umuntu wangathi khona okumxoshayo. Ngisho uNkulunkulu ushilo ngezwini lakwathi ngibekile abalindi phezu kwey'ngane zakho. Emini baba yini umusi wefu. Bese kuthi ebusuku babe ilanga lomlilo. Angazi uNkulunkulu indlela asebenza ngayo. Ngisho ngoba kubhalwe eBhayibhelini. Ngikholelwa kuma ngambona umuntu ebaleke ngaxoshwa umuntu and ayikho mina into engiyisebenzisayo. Ngiba ngumthandazo ngoba uNkulunkulu ngiyamethemba. And nawe mhlobo wami ngifisa umethembe uNkulunkulu. Akalenzi iphutha. uNkulunkulu akafuni futhi ukuxutshwa nabanye abantu. Awukwazi ukukholela uNkulunkulu bese ukholela ithemba lakho liba kubantu. Lithi izibabusisiwe ithemba labo linguJehova. Usho njalo uJehova. Ingakho-ke nami ngimi ngibabelele uNkulunkulu ngoba ngwabonile amandla akhe engisindisa kukubi. Ngiyaqhubeka nochungechunge lami ngiyalandelisa ngoba ngifuna uNkulunkulu simbone. Kungabikho umuntu ozosala ngaphandle. Ingakho ngikuletha. Ubonge mangisakulethela. Kuningi engisazokuletha. Ungangivaleli ngaphandle. Kuthi ngoDisemba-ke manje 10 December. Ngibona omunye umisi engisebenza naye esikoleni uze kimi ungivakashele. Ungigibeza itekisi, I'm sorry. Ungigibeza itekisi. Elibheke empangeni. Umbono lona. Bese kuthi udadewethu avele angithatha isidumo angifake kwenye itekisi. La kunabantu abalele phansi enga-understand. Hayi ukuthi ngomhla ka-16 December kangikade ngiphume esibhedlela. Ngibona imoto ishaya amahuthi. Bese ethi umfana wami, hawu we mama uyabona ukuthi ubani ushutdown namhlanje? Bese ngikhani ngiyakho ukuthi hawu yazi ngimenyiwe. Ngigijime ngizendlini ngizogqoka isidumo. Ngihambe ngemshadweni. Akube mnandi. Ngihlangane nje nomunye umisi angitshela ukuthi hey, uyazi kunendoda efikile lapha esikoleni yathi kosha uJanuary so bese singaphelele. Izenza umprofeti akazike. Ngathi na uyazi vele lo muntu ukuthi vele inyamazana nabo bazoyithola vele bayayifuna. Banezindlela zabo zokuyithola. Wathi ayofika manje washo wabiza othisha. Wathi ayikosha uJanuary ngasaphelele. Anyway, okay fine. uNkulunkulu wayesebonile-ke sengibalekile ngoba wayebona ukuthi isithe siwusathane singifuna okwamambela.
Hhayi-ke ngibuye-ke emshadweni-ke. Uma ngithi ngiyabuya, ngihlala nomalume wami ukuthela ukuthi yazi usisi lapha ekhaya usefaka umuntu ongaziwa. Lo muntu akaziwa lapha la afana ahleli nabo buka ukuthi badakise kanjani laphayana. Hhayi ngingene ngaphakathi athi mama sekufika umuntu la wathi uzofuna umisiculo. Ngamfaka ngaphakathi phela egqoke kahle nje. Uyathi uma efika wathi wabona iy'thombe eziwu-2 usisi wami nami. Wathi mebona wathi awunaka umisi wami avele waphiswa umchamo. Wathi ucela ithoyilethi wangena ngaphakathi. Abuye azohlala esofeni. Uthi mama uyambona ukuthi khona into ayifakile lapha esithweni lokhu ehlisa ibhlukwe ukuze ingabonakali. Uthi nayi isibhamu. Isibhamu lesi abesiphethe. Ulokhu esehlisa asifihla angikho mina. Uyayixoxisa agcine ephumile futhi abona ukuthi akekho lo muntu. Aphinde abuye futhi. Sizocela ukudla-ke manje. Mama lokho ebhizi nalesi sokisi lakhe. Uyagqiba lapha ezansi hhayi. Egcine ephumile-ke kubangani bakhe ngoba phela ngikho mina. Bese kufika omunye ongaphuzile. Uyababona laba basaginqiwe ma. Hhayi. Lo ma sebehleli laphayana uthi lona omunye ubaba kaBalo wena ufuna la. Hhayi bavele baxabane amxoshe ngomsa kaNkulunkulu. Kwase kukhuluma umoya kaNkulunkulu ukuthi akahambe ngoba uma ngize ngabuya mina mhlawumbe ngangizolimala vele ngangizolimala ngoba phela ayikho into ayeyizele. Wayefuna umisiculo. Umisiculo wayekade ashona-ke lo. Ushone 2 years back. Yena usazofuna umuntu. Kodwa uma ngiphuma sengimubuzisisa kahle lo muntu. Angichazela ma uyisima kanjani. Athi ma umfana onje. Hawu. Ilo wayefike 2021 first day ngiyesikoleni. Lo wathi uzongibona. Nakhona waphazamiseka. Uye lowo-ke. Wakube walo misi engithe ubengigibeza itekisi. Ngoba bathi uma bembuza abamphazamisayo wazisho isibongo sakhe. Bathi futhi kuba kabani. Usefikile-ke futhi 2022-ke manje. Hey, ukubona usathane uhamba ibanga elide kangakanani. Mekufuna uyakufuna. Ubona ayiku-serious. Umuntu wayefike ngo-2021 January. Uzofika ngo-2022 December. Hhayi. Qhubeke. uNkulunkulu ngoba ukhona. Ngiyathanda ngoba uNkulunkulu lapha ezweni lakhe ushilo wathi kuZaka 20. Umoya womuntu uyisibani sikaJehova. Siphenya konke okuphakathi komuntu. Bese phinda futhi athi amehlo kaJehova asezindaweni zonke aqaphela ababi nabahle. Mina uNkulunkulu ungisiza ukuthi avele asebenzise umoya wakhe. Ahamba ngithathele abuye azongitshela ukuthi kuzokwenzeka ukuthi ubani ozokwenza lokho. Ngifisa ukuthi nabe bethunyiwe abebethumele laba ababethunyiwe bangabablame. uNkulunkulu obefika abavimbe ngoba esuke sehlelile vele ukuthi uzokwenza kanjani. Akekho futhi umuntu obelihlebela indaba ngoba baqhelile bonke abantu kubina. Ngasala mina nje yimina. Akekho befisa ukukhuluma nami. Ngizokusho lokho. Kodwa futhi uNkulunkulu befuna ngithembele kuye. Nangempela wangifundisa indlela zakhe. Wathi wena udinga mina kuphela. Ngizobaqhelisa bonke nabaseduze nawe. Akekho bengitshela utho. uNkulunkulu kuphela obengitshela indaba ukuthi namhlanje kuzokwenzeka ukuthi. Ngiyaqhubeka la bese ukuthi-ke nje ngaso leso ngabo December la kube khona umngcwabo ngakithi. Ngizama ukushesha. Umngcwabo ngakithi makunjalo bese ngihambisa umama ngifike ngimshiye lapho ngasemngcwabo ngingangeni ngoba vele ngiyazi ukuthi ngiyafuneka. Kodwa umama ayibuyele. Ngikhathi seyibuyelile umama kufike futhi umfana athi ucela ngimhambise futhi ngakhona esikoleni sami engibaleke kuso. Uzwile kodwa ukuthi kuthiwa ngiselapha emngcwabeni angikasuki. Bagcine ngiye emngcwabeni kodwa manje futhi bathe mabebheka babona imoto azange kanti imoto ngibuye nje as early as possible angingenanga. Bagcine bona ngibona ngiyakhona. Bayitshela hayi ngizotholakala vele senze kanti angivele ngangangena. Uhamba nomunye umuntu uzongikhipha egcekeni ukuthi angimhambise ngasesikoleni sami. Uphuthumela intombi mina sengizophuthumela iy'ntombi ngimdala kangaka. Ngathi hayi ngeke kwenzeke mfana wami lokho angikwenzi lokho. Oqala futhi ngiphume ngibaleka-ke ngeke ngize ngikwenze. Hhayi ahambe kumfana nalowo mfana wakhe wayefike naye oyisiguqashi. Ngiphinde ngiqhubeke futhi. Ngibona-ke manje 24 December inkomo iyangikhahlela omunye umuzi. Le nkomo uma ingikhahlela ngiyibambe ngithi jikijiki phansi. Bese ikhahlela omunye ophuma kulelo gate. Yevele imkhahlele yena kanti lowo umeme ingane wathi azize kunomcimbi uzozinika. Uthe mazedlula ngakhona zangangena wasephuma sebemnika iplate lokudla bangalidla kanti akayitshelanga ingane yakhe ukuthi lelo plate lokudla ubefake something yadla ingane.
Ebusuku uyena waya esibhedlela, waze waya kabili, kodwa uNkulunkulu esekhulumile kunami ukuthi kunjalo, kwaphambana inkomishi. Kuyenzeka ukuthi ulaye omunye umuntu uvele uyilaye wena, kugcine kuphelela wena impilo ngoba usathane unjalo, udonselana ophathe nje. Wena ubone kukuhle uzokhona wena uhlakaniphile. Ngeke umuntu ohlakanipha adlula uNkulunkulu. Ngeke. Bafethu asingasikhohlisi. uNkulunkulu ngeke samphamba nje yoba ngisho ukuthi leyo moya awufaka kuwena uhamba nawo awusuki futhi kuwena. Futhi uyakwazi uma unamacebo amabi. Kwaba kanjalo-ke. Ngasinda ngaleyo ndlela-ke. uNkulunkulu wangisindisa. Ngiphinde ngiqhubeke kushona intombazane ngasekhaya. Ngizodlula nje ngiqala ngabona umbono, ake ngisho njalo. Imoto yami iphenduka yini? Iphenduka i-body bag. Kungathi ngisuka esikoleni ekade ngikusona, nakhona iqale yaphenduka i-body bag. Yayisengihamba sengiye eNkume, isikoleni engangifunda kusona. Mangifika khona futhi yaphenduka i-body bag. Kanti ngenhlanhla uNkulunkulu sengibikelela ukuthi kuzokwenzeka something, kuzoba nomngcwabo ekhaya. Ngiyambona nje umfana ulindile lapha ngaphandle, babona ukuthi hayi uku-check ukuthi ngizoyana emngcwabeni. Vele lo mngcwabo wawusingathwe mina engangenza yonke into, kodwa ngathi ngeze ngiye, ngabhala incwadi nje kuphela. Walindayo ngaze ngamshutha. Ngakusasa babona ukuthi angiyanga emngcwabeni, base bethumela futhi umuntu ukuthi angeze-ke manje azongiluthela ukuthi-ke ngi-aplaye ngiye kulesi sikole. Ufika lo nje akazi ukuthi mina sengiyazi ukuthi uma ngiya kuleso sikole ngophuma nge-body bag. Uyafika-ke wathi engena nje sithi uzokukhuluma lokho ngoba ngifuna wonke umuntu aphenduke, angeze kulibala igama lomuntu. Wathi engena nje asisithi wathi ngafa ngangimuphuzisa amanzi. Yini na? Hayi, wathi lulama, wadla wahamba, kanti uzosala aqhubeka kule. Ngiyamfonela-ke mhla ka-16 January, hawu ngikubona uphuma esibhedlela. Hawu useyafaza, hawu yebo yimina, ngiyakulo ngawa kini. Hawu wawakithi mina kodwa ngenzela ukuthi angiphathe ngisho umuntu ngesami isandla. uNkulunkulu ushilo uyena kuphela isivikelo sami. Uma sekukhrose ama-boundaries uyazi futhi ukuthi kumele enze njani, because khona la umuntu awakhosa khona agcine esekufuna eduze, kodwa uNkulunkulu wathi cha, ngoba ubekile isandla phezu kwempilo yami. Ubekile isandla phezu kwempilo yami. uNkulunkulu mekuprotectile, usathane ngikaze afile akhona. Kungaba ngathi uyaphumelela, kodwa uNkulunkulu usuke ethi nje nalo iwuka, siya ngokuya wena uyidaxa ekugcineni uzozibona ukuthi ufana nobani. So engingafisa ukusho namhlanje ukuthi uNkulunkulu ube nami, futhi uthembisile ukuthi usazoba nami. Lishizi lithi angazi ngimbono kaJehova enqotshiwe, usengimdala, amalanga aseyabala, ngazi ngimbono kaJehova enqotshiwe. Ngiyakuphinda ngiyakugcizelela, ngithinyiwe amazulu ngokohlelo lwasezulwini ukuba ngizomemezela ngoJesu Kristu. Ubufakazi sengibutholile, buthulekile vele kubona automatically ngezenzo zabantu abaningi bangena ey'kimini, kodwa uNkulunkulu wabeka isandla. Ngithi mhlobo wami, ithuba leli kumele ulisebenzise, akusekho okunye. Ngithumela imvuselelo enkulu. Lobu bufakazi ngizobuthola ukuthi kubuya abantu, umuntu aphenduke. Akuliwa, angilwi namuntu, ngithunywe uNkulunkulu nje kuphela ukuthi buya mntwana, come back home, come home. Amazulu akulindile, bakubhekile abasekhaya, usahlaleleni, ubalekelani, buya. Asisekho isikhathi uJesu Kristu endleleni. Ngiyabuya ney'ntshumayelo zami, ngisafuna ukukhombisa ubufakazi bokuthi uNkulunkulu ukhona, nawe woza uzokuvikela. Iskimi kusona, phuma kusona. Unendlela futhi ukuthi uzophuma kanjani. Mase unqumile, nquma. Seduze uJesu Kristu endleleni, uthi bheka ngiyeza, ngisendleleni. uNkulunkulu akasisiza ukho konke, sishiye phansi imithwalo, sibuyele kuyena. Inkosi inibusise. Amen.